Auntie, Ya Manasi, lesa simemezelo obusihlelile ngosisi. Ungasenzi. Ngiyacela. na uhlangene yini? Yebo. Auntie. Ngiyacela. Cela ungayisho phambi kwabantu. Ngiyacela ukuthi wamukele isicelo sami. Sorry Manasi. Sorry. Ngilinde kwanele. Yabo namhlanje kuseni ngibe namathuba amaningi ngaphazamiseka. Ngayibamba. Ngamasibomu futhi. Ingoba ngifuna ukuyisho ko wonke umuntu alalele. Loud and clear. Wenimala. Ayibo usalala namanje. Asambe. Yeah, asambe. Wenzani manje asambe? Sanamukela sanimukela. Yebo ngena sanibona. Hawu sanifikile awubakithi. Hawu ngenani. Sanibona usajabula ukuthi nikhona. Ayibo wesisi, ngizohamba ngiyobheka uMohani Ayinkinga. Awuhamba umbheki. Ngabe wonke umuntu usela? Yebo ngicabanga kanjalo. Ozani. Hey ngiyazi nginitshele nje hey unemala nje lokho engigolozele nje. Ngempela? Yilede kuhlebela yona, Uyamazi unemahlelo nendaba azozisho nje pepe funa sisheshe masikhuluma naye. Hayi sosheshe impela. Umcimbi ndodakazi yakho kusimuhle kanjani? Na phela yabona umzukulu wami nomakoti kwakhe benza umlingo phela lana. Kodwa ngimxwayisile. Ngakho ukukhumbula isimo sakhe. Kodwa ke indaba yolokho ephinda. Ubevele azi. Uqinisile auntie. Usisi uqulekile. Uhleze enza nje. Ubani omphiphayo? Ithini? Yeah. Oh yangiyazi. Akusona isikhathi esiright sokuthi kukhulunywe ngalento. Lento iyona engibambile namhlanje. Kodwa ngeke ngize ngiyeke. Miyeke nalulami. Kodwa udokotela ophila ngaphakathi kimi akozeli akalali futhi uzovuka khuluma.
Maye. Sekwenzekeni kumagoda abukusuka nje. Hayibo kusho ke lokho. Uzaquleka ngisho emshadweni wakhe nje. Mayiba uqinisile. Ayiphela lesimo sinzima ngempela. Ngicabanga kanjalo impela. Yini hey sekwenzakaleni manje? Hayibo wena no. Angabe sikhona yini isipho esifihla umzukulu wakho? Hey mina ngazi yonke into nje. Hayi kodwa kuhle ukuthi ngivala umlomo wami. Uma ngikhuluma phela zonke izinto zobheka kimi. Kokusiza ngempela ukuthi ungaxambukeli kulolu daba. Awukhulumi nje into ungakaze nje ubuzwe yona. Hamba ke. Hamba ubheka ukudla ukuthi sekulungile yini. Oh. Hayibo, phuthu. Oh. Webafazi. Ayikho nje ngempela into eronge ngomakoti wakwami. Into nje lezingane zanamhlanje ziyathanda phela ukwenza lezi zinto zokuyincisha ukudla. Badla kancane ke bese bebandekenteke. Ilokho ke nje. Uyabona? Banaka imizimba yabo nje ekudlula zonke izinto. Ilokho kwenzekile. Uqinisile impela. Phela kudala thina sasisebenza ubusuku nemini kodwa buka simqimane kanjani. Isizukulwane sethu nesalaba sihluke kakhulu. Kuzofanele ukuthi sibatshele bedla ngaphambi kokuthi bahambe. Yebo. Ukudla sekulungile nonke nje ningahamba niyodla. Ukunitshela iqiniso nje mina bengingazizwa kahle sonke lesikhathi. uMonica nje ubelo kenteke. Ngizwe ngazi ukuthi nje nalomsebenzi ngathi awamsananga naye. We Alka. Ngiyakucela ukuthi ungakhali mntanami. Umzukulu wami phela nendodakazi yami banaye angithi manje. Manje ongumzali kaDokotela ngithi. Manje ukhalelani ke? Thula. Ma. Kwakuhlulani kunokuthile kumele ngikwenze. uGitha noVJ bahambile phela bayemtholampilo. uVinkrad noNimale nabo sebelapha yana vele. Manje ngizodinga nje umuntu engizomthuma phela lapha yana. Haya khona masentshane engizokunika wona. Hayi qhubeka hamba lapha ngokuphuthuma. Yeah, okay kulungile. Sonifonele mase sifika khona. Kulungile mina ngizobe ngilindile lana ungazise konke ke bakithi. Yazi phela ngikhathazekile. Hamba ke hamba Asambeni. mfana. Hlala kancane. Ngizoba right mina. Hlala phansi. Ngicela uhlale phansi. No ngiright. Kulungile ngizoma. Oh, mina ngingangena ngaphathi. Oh, awume kancane Im. Izolo ngalesa sikhathi ungicela uthi angatsheli umuntu ngale ndaba leni ya Monica. Uthole nini ke? NgoMonica. Chaza ukuthini? Ngisho ukuthi uthole nini ukuthi ukhulelwe. Waze maduze noma ngaphambi kokubashada. Cha auntie. Sonke nje besingazi ngaphambi kokuba nje ashade. Ubungeke umshado wenze kube besazi. Ngisho nomkhulu benogoga bakayazi le ndaba. Mina ngithole ngaphambi kokuba nje ngithole ipregnancy report yakhe. Ngiqeda kufika lana. Unjani? Ngiyathemba yikho into ekukhathazayo. She's all right. Ningakhathazeki nini. Ningahamba nje nombono kodwa ningahambi ke nje kanye. Hambani ngababili. Auntie, nami ngangena. Buka la kukhona amasentshana. Ngabe wena uzodinga malini ngempela? Hayi malume, ungakhathazeki please ngemali. Ngizosenda iprescription epharmacy ungakhathazeki kodwa akhona amaphilisi anele ukuthi ahambe nawe ekhaya. Senjani isigoli? Useluleme. Ayikho inkinga wena ungangena uyombheka. Oh Sarika. Uyadinga ngibabhalane lapha yebo malume.
Ya, uyadingeka laphana. Uyaphila. Uyafuna ukungena ngaphakathi? Ngizohlala la. We Monica, angabe usukahle? Githa. Ngicela ungamphoqi ukuthi akhulume. Vikrant, Yebo. ngiyathemba ukuthi akuyonto serious lenzekayo. Ayi cha. Usekahle ke manje. Ngabe ukuphi baba? Ungaphandle. Uyamazi ke phela uba njani mekuphatha indaba efaka isibhedlela phakathi. Nomalume adu khona. Athi ngiphume ngaphandle. Manasi, ubusudlile kodwa sisi. Ma ukuthi ubungakadli ngacela uMohana kulethele ukudla. Cha, khuleka. Ngiright mina. Manje kwenzakalani ngaye? Ngabe udokotela umnikezile okuthile? Cha, uzoqala ukudla kahle kusasa. Kumele adle ukudla okulight. Azokwazi nje ukudla. Monica. Ngicela uphume lana. Otherwise umamezala wakho uzofa ukhathazeka ngenxa yakho. Mohan, ungakhathazeki. Hawu baba kufuze ngabe uhleli nomama. Hayi mekuthiwa ngempela ngizela ngizovisitha nje ngizobheka isiguli. Uma ngibheka nje ayi khona kufanele. Hallo. Ya Vijay. Kunja? Auntie, Ithuba lami lokukhuluma limoshekile ngenkathi equleka uMonica. manje phona? Indaba. Mengabe nje wake wavuka uzobona, ngizolikhipha lonke. Auntie angeke nje uzutshele umuntu yonke lento. Yini? Sengisithathile isinqumo ngizomhlambalaza ngizokwenza. Uyezwa? Auntie uma kunjalo ngiyakucela bandla ukuthi ungatsheli umuntu ngalento lena. Futhi ke okunye ngicela ungalinge nje uyithi vu uyitshele umuntu le ndaba lesezwana. Auntie nami ngisahlaziya ukuthi isiphi isinqumo kumele ngisenze. Siphi isinqumo? Auntie kumele ngibe nesiqiniseko sayo yonke lento. Uma sengazi ngizokutshela. Kodwa ngiyakucela auntie, ngicela bandla ukuthi ungatsheli umuntu ngayo yonke lento. Cela ungithembise. Lento yenza sonke isikhathi ulokhu ngithulisa kanje. Ungenze ngithembise. Angeke ngisakulalela ke manje. Auntie, ngiyakuthembisa manje sekuhlukile. Ekuqaleni into engangicela yona ukuthi unginikeze isikhathi. Namanje sacela sona. Ukuze nami ngikwazi ukucabanga, ngizazi ukuthi ngifunani, ngiqonde yonke lento. Yazi nasemqondweni wami. Anti konke lokhu sekuhlangahlangene. Namanje sadinga isikhathi. Ukuze ngiyiqondisise yonke lento. Yilokho kuphela nje. Nginesiqiniseko ukuthi wena anti uzoyizwisisa yonke lento. Akufuze ngabe uye ekhaya nje manje. Ubonile nje yonke lento yenze phambi kwabantu. Futhi ke nje manje sebezoqala bephuze ngathi iti. Kodwa ngibonga ngoba ugogo kwazile ukusinqanda lesimo. Kodwa wena ngizocela uhambe ekhaya uyochazela ugogo. Umtshele nje ngesimo sika Monica. Ngoba phakathi kwethu nje manje ugogo akasathembi umuntu nje kuthina. Vikrant, wena Yeah. Sikhulumile Monica. Futhi ke uze wasmile yonke into kahle. Yebo. Ilokho nje bengikutshela uAnti. Yebo. Asambeni sekhaya. Uma nasu noMonica lapho ngaphakathi. Ayasambeni. UVikrant uqaphe yonke into njena kahle. Hawu kunjalo malume. Ngabe ukuphi uVJ? Ya nanu ngiyakuzwa nje. Hey unembuze ngaphela lona. Singahamba? Ya sambeni. Asisho. Asambe. ngizonibona.
ungaphutheki. Inkohliso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo8 ebusuku khona lana on yours truly zizonke isisonke dear signature 169.